Impopo ngiyayibonga. Malema. Yini Impopo ngiyayibonga. Ithi inkunzi nje angibone emehlweni. Hayi ilight. Shubi ilight yangixhopha. Ufike kanjani ngase nje ngisipende noma u20 minutes inyana. Ngingafundi lutho ngizoba ngcono ngizokwazi ukushesha. Hayi uyabona amehlo kaMalema. uMalema ngazi ukuthi phezu kwakhe. Thatha bafana. Thatha bafana. Hayi bo. Phezu kwakhe bafana. Ngazi ukuthi lo umeleni phezu kwakhe nayi. Mshaya. Sona khona. Kadele manje. Hayi bo. Yabo la mehlo lawa they are telling a story. .13.1 and it was further marked If I may. I have no problem with that. At the moment, it's not the media, it's the lights, and it's affecting my eyesight. So if I can rest them for not read for about 20 minutes, it will definitely enable me to pick up speed once we commit. So what is the suggested time to... Khuma makarapa amatacontsele entshebeni. Yilephu. Sekandula. Hey! Hayi Limpopo ngiyayibonga. Malema. Yini Limpopo ngiyayibonga. Hey Malema. Kumele athi uku-investigate ngiyasola uMalema uke wahamba ophuza itiye no-cupcake. Malema awuhambanga wayophuza itiye no-cupcake na. Because what in the name of voodoo is this? iLimpopo. Asho ngathi iLimpopo. Uyabona nina lo nithi KZN nithi KwaZulu Natal. Hayi bafethu iLimpopo yashaya bafethu. Uma kuthiwa clap once. Hayi yashaya iLimpopo. Ithi inkunzi nje angibone emehlweni. Hayi ilight. Shubi ilight yangixhopha. Ufike kanjani ngase nje ngisipende noma u20 minutes inyana. Ngingafundi lutho ngizoba ngcono ngizokwazi ukushesha. Hayi uyabona amehlo kaMalema. uMalema ngazi ukuthi phezu kwakhe. Thatha bafana. Thatha bafana. Hayi bo. Phezu kwakhe bafana. Hey, ngazi siyaba direct abafana phezu kwakhe. Nazonke. Hey, ngazi siyaba direct abafana phezu kwakhe. Nazonke. Hayi phezu kwakhe. Ngazi ukuthi lo umeleni phezu kwakhe nayi. Mshaya. Sona khona. Kadele manje. Hayi bo. Yabo la mehlo lawa they are telling a story. You know, I know. Hayi whatever it is mfana hayi ayiphathe. Lalela lento esiyilande kahle. Do you still remember during the 10th anniversary ye-EFF? Stadium laphana uMalema ehlanga into zakhona eshona phansi ukuthi wathi ethula ispeech laphana kwaphuma amafinyila. Do you still remember? Kwaphuma amafinyila eshawa ungizwe emchunu. Ungizwe emchunu washaya uMalema wamkhipha amafinyila. Ungizwe wahamba bize amabhinca na wayenza into yakhe engale. Wathi nje uMalema is a small boy uzoyibona kuzobonakala ukuthi umenzeni wamhambela waze kuvela nenyanga angizwe yonke lonto leyo khipha amafinyila phambi kwabantu bebuka. Yebo manje ke uMalema wathi ngikhathele kuba umfana omncane nami ngiyahamba. Hello. Wala kano.
Hello. Manje singakwazi ukuthi ngabe uxhumene yini no-Uncle Cyril since vele kuyiLimpopo. Hayi uxhumana no-Cupcake impela hayi. Sizokhumbula-ke ngekudala ukuthi uCupcake ushaye u-Bad Things Are Happening. Hey! Amshaya u-Bad Things Are Happening. Hayi wena. Washuba isandla samnyama. Hey wena. Unyawo lwendlovu. Hey! Ukhudula unyawo manje u-Bad Things Are Happening. Ukhudula unyawo lwendlovu ngapha isandla simnyama. Hey kushuba. Waspenda isonto lonke ngayi White House. Wathini esho Mr. Bad Things Are Happening Mr. Trump? Wathi I have not been feeling well since that chap from South Africa came to the White House. Uyangixaka ke yena lo Bad Things Are Happening ukuthi bad things are happening in South Africa. Kwalowo mzuzu eAmerica crazy things are happening, not even bad things are happening. Crazy things are happening lapha abantu bagwazana nje emabhasini behlalele bengezanga lutho. Omunye ngibona enye video omunye igwaza omunye emgaqweni ehambela sha. Hayi wena. Crazy things are happening lapha ya. Kodwa kuthiwa bad things are happening. Lalela. Ekhankasa lapha ikwebo mengameli. Wacishe bamthuma umphupho. Bamshaya indlebe. Bamshaya indlebe. Akayikhulumi le ukuthi bad things are happening. Recently, ubani lo mbhemi lo nagama lakhe ngikhohliwe. Lo basanda umshaya nje ehlezi bamshaya ngendlela icishe ifane nalabo bashaya ngayo uTrump. Ehlezi kanje sniper saqhamuka umfana omncane laba phezukwendlu njengo Trump nje. Samthola. Washaya wahamba ke. So ke bad things are crazy things are happening lapha ya. What bad things are happening here? I know. Bafethu ekugcineni kosuku nje nathi phela nisikhukheni up nino Cupcake. Awusuke up. Lo muntu leni mahamba yani sizamile nathi. Anisizame. Thina sifundweni. Sina sifundweni sifuna abantu ba-subscribe kuphela. Yabo nje bongasuka up ukuthi abantu ba-subscribe. Please guys siyayicelela ke manje before si-contact uMalema no-Cupcake basinike lo mpahla leyo ukuthi subscribe sayinkani. Cela nisheshe niphuthume ni-subscribe. Mina ngiyamvuma ngizomvuma nje manje angizi ngizostay nini. Ngizomthulela isigodi. Udikhumuka isigqoko khumuma karapa amatha aconsele entshebeni yilephu umajistrate umayidala cela ni-like ni-subscribe ni-share video siyabonga sithi siyashibilika shibirishi out double